Siyanibingelela nonke ababukeli nabalaleli egameni leNkosi uJesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nodumo nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe lamanje elimbi ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Makube kuye udumo kuze kube phakade. Amen. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje, izwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imbhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namabhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye kanye sibe nokuqonda imbhalo engcwele njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanesambulo ufakazi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile ufakazi kuba ubuthule kuzo zonke izindlebe eziyimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ningaxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo zonke nezimfundiso ziyatholakala ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise kube ngabe lokho okuzwayo ngamadlebe kuyafakazelwa nemibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela ebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo bathandayo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ishunyayezwa nasuke ifundisa ukube ngabe iyafakazelwa nemibhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha i-link izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge Baba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Amen. Balaleli, yamukelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yembhalo, umoya ongcwele ekhazimulisa inkosi yamakhosi, yena oyinhloko yebandla uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Sheshisani nithatha amabhayibheli sihambisane kule ndlela yobungcwele. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umnini amandla onke, inkosi yokuphila. Lokhu sithule bona ubufakazi ngawe embhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhabhadise egameni likaJesu Kristu, ukuba bonke uphezu kwabo bonke, ongenamkhapheli, ongenamphelezeli, ongenambonisi, ongenayo ngaphambili noma ngemva kwakhe, uyena kuphela, unguye ongunguye, akekho olingana naye. Konke ukulunga kukuye, konke ukuhlakanipha kukuye, akanasiqalo akanasiphetho, u-Alpha no-Omega, owayephila wafa wavuka manje usephila okuphakade. Silokhu simbonga uNkulunkulu ngaye uJesu Kristu umnini amandla onke, ukuba ezintweni zonke yena akaguquki. Thina siphuma endleleni, thina siphula izethembiso zethu, thina singagcwalisi ukulunga kwethu,
yena umile uyidwala laphakade. Ngakho-ke sifanele ukuthi sizibheke sizihlole ukuhamba kwethu kuye, ukuba ekuhambeni kwethu singaphelele kuye kwenza ukuthi silimale endleleni. Ngakho-ke siyanxusa ukuba naye asilekelele ngamandla akhe ukuba akukho konke lapho sishoda khona sigcwalise. Yilabo abahambayo bengabaza abagcwalise ngokuqonda, yilabo sebekhathala abanika amandla amasha, yilabo abangaboni abavula amehlo babe nokuqonda babone izinto zikamoya, yilabo abanenhliziyo ezilukhuni nabo futhi-ke ngokunjalo abathambisa izinhliziyo ngamandla akhe, ukuba uyena kuphela onamandla okwenza konke, thina sinawo amandla. Singabantu nje esilandela into eshiwo nguye, ukuba siyakholwa kuye ukuthi konke akushoyo kusilungele. Angikholwa ngoba ngibona abantu, but ngokuba ngifikile ngaziphuzela ngezwa ukuthi amanzi amnandi, ayababa enyameni kepha amnandi emlomeni. Amanzi esiwaphuzayo uyasho ukuthi ayogobhoza eziswini zethu njengemifula, and ngufakazi ngokuba amazwi akhe amnandi. Ingaba isahluleki, ingaba isoni, ingaba ilokhuya nalokhuya, kepha amazwi akhe egcineni amnandi. Ngiyavuma, ngeke ngize ngithi ngoba naku kukhona okubuhlungu engikuzwayo bese ngithi amazwi akhe abuhlungu. No, ubuhlungu engibuzwayo obuhlungu, amazwi akhe amnandi, anokuphila. So uma-ke siphephela kuwo amazwi akhe sinako ukuphila, ngokuba wona ayisivikele kulabo abakholelwa kuwona. Amazwi akhe angamandla kulabo abakholelwa kuwona, amandla akhe nezwi lakhe. Ngakho-ke simele ukuthi thina esikholwayo amazwi akhe nobuhle bakhe nenkazimulo yakhe sibambelele kuye. Kumnyama kubomvu kubuhlungu kukuhle kukhalwa kuhlekwa, sifanele ukubambelelwa kuye ukuze kukho konke asilungisele nendlela yethu kumele sihambe. Indlela ke seyilungisiwe uye uJesu oyindlela neqiniso nokuphila. Akekho kozeza kulobu umnandi ngaphandle kweJesu. Simele ukukholwa egameni likaJesu, ngabe uShembe, ngabe uMuslim noma ngabe uyiMethodist neZCC, noma ngabe ukhonza emsamu, ufanele ukubuya konke lapho uhamba khona uzozwa amazwi okuphila, uyiyeke yonke imisebenzi le yenyama engenamsebenzi esiyenzayo lemhlabeni. Sizama ukuthi sigcine usiko labantu abadala ekade bafa sebaba mathambo mhlophe, kepha sazama ukugcina usiko labo ukuba lempela lolu siko laliphila ngabe bayaphila. Kumele sife, kepha ekufeni kwethu uma sifele esonweni noma safela sikhonza okunye ongafanele ngabe siyakhonza, siyaphakathi esihogweni. Ungababiza emsamo usho isimpempo, kepha baphakathi esihogweni nemfundiso zabo. Ungaya kaShembe uhlale ngaphansi kwesihlahla ugcine isihluthu ugcine isabatha, mawufa uzoya esihogweni. Njengayo uShembe mewukuthi uyena wafundisa abantu zonke lezi zinto lezi, uphakathi esihogweni. EZCC olehanyana labo, uma kuwukuthi bona abafundisa abantu bagcuma uhafu baphuza amatiye babusisa amanzi benze zonke lezi zinto bashumayele ngabo lehanyana bengafuni uJesu, baphakathi esihogweni. Nabo bonke abahamba ngemfundiso zabo bazoya phakathi esihogweni. Lento ke indaba okudlala lento le. Thina abantu esikholwa iqiniso, uma sihamba ngeBhayibheli sihamba ngokuthi izwi kaNkulunkulu lithini. Uma ithi incwadi lapha kwincwadi ya Deuteronomy isahluko 13 sukela kuverse 1, no kuncwadi ya Isaiah sahluko 8 from verse 19. So sifanele ukuqonda ukuthi uNkulunkulu mekhuluma ukhuluma nabantu abafuna ukukholwa ngokweqiniso. Bese siphinde sibheke eyiphenye futhi incwadi enye futhi incwadi ya Petru incwadi yesibili kaPetru sahluko 2 sukela kuverse 1.
Bese siphinde futhi ke siphinde sibheke incwadi kaPetru yokuqala sahluko 2 kusukela kuverse 1. Asike siqale lapha kwincwadi yaDeuteronomy. Siphinde sibheke incwadi yaDeuteronomy 32 verse 16, 17, 18, 19, 20. Siphinde sibheke kwincwadi yaseThesalonika yesibili sahluko 2 verse 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Siphinde sibheke kwincwadi, glory to God, uzongazi uzozikhumbula yini. Siphinde sibheke kwincwadi uPetru incwadi sahluko sesithathu kusukela ku verse 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Siphinde sibheke lapha kwincwadi yamaHebheru sahluko 10 verse 26, 7, 8, 29, 30, 31, 32. Siphinde sibheke, glory to God, ngiyakhumbula zonke incwadi engizibiza ngithi. Okay, ngike incwadi yeDeuteronomy. Lungise incwadi yeRevelation, incwadi yesambulo. 32 Ngike incwadi yeDeuteronomy sahluko 32 bright. Verse 1. Sahluko 13 verse 1 bright. Incwadi uDeuteronomy isahluko 13 verse 1. Uma kuvuka phakathi kwakho umprofeti noma umphuphi wamaphupho akunike isibonakaliso nesimangaliso, isibonakaliso noma isimangaliso akhulume ngaso kuwe bese senzeka athi masilandele abanye uNkulunkulu ongabaziyo. Okay, ngikhuluma nabantu abathi bayakholwa nabantu abangakholwayo. Ngifuna ukunazisa ukuthi uzokhonza lo nkulunkulu esimkhonzayo. Do you understand ukuthi uNkulunkulu uyakuyekela ukuthi ungene esimweni lapho khona kumele wazi yena ukuze uphume? Do you understand ukuthi uNkulunkulu uyavumela ukuthi wena ungene esimweni lapho khona wena uzodinga yena noma ke uphume ngaye? Do you understand ngishoyo? Uyayizwa ngishoyo? Uyakwazi yini uyaqonda yini wena umuntu othi uyakholwa noma wena othi ufuna ukukholwa noma wena othi uyakholwa ukuthi uNkulunkulu uJesu uyakwazi ukuthi akuyekele ungene esimweni lapho khona uzodinga yena ukuze akhiphe. Uyakwazi ukukuyekela ukuze wena ufune yena. Okay, nangoke uAbraham akathathe Isaka ayomnikela ngaye. uNkulunkulu kufike uSathane phambi koNkulunkulu. Ahambe ayonikela ngaye. uNkulunkulu abona ukuthi iyakholwa le ndoda. Ayikazi izibuze lutho kephi kwenzile engikufunayo. Bese qhamuke izwi lengilosi lithi Abraham ungayenzi lento oyenzayo. Usukhombisile ukuthi uyakholwa. Nangu Jobe eyocela uSathane naye futhi aphinde futhi alahlekelwe imfuyo, alahlekelwe umndeni wakhe, alahlekelwe yikho konke nakho. Azagule. Lithi iBhayibheli eguleni kwakhe konke azange azamthuka uNkulunkulu. Kepha uNkulunkulu egcineni lithi mase ivala incwadi ithi uNkulunkulu wayesemlapha uJobe, wavuselela inyama yakhe yayintsha njengengane encane, wambuyisela ingcebo yaningi, waqeda wamnika futhi nezingane. Azange azafuna abanye uNkulunkulu, walinda kuNkulunkulu. Uma ufunda incwadi yaJobe uyakhala uNkulunkulu ngakho konke ngoba nawe uyazibheka, uyazinuka ukuthi ngabe wenzeni, akatholi. Bathi kwakuyisikhathi sakhe sokuthi uNkulunkulu uthe uSathane emefika kuyena ethi ke uqhamuka lapho eSathane athi ngiphume emhlabeni bawenzani? Hayi ngihamba ngizula zula. Uthini ngenceke yami uJobe phela? Yini inceke yami uJobe ethembakele, indoda le engazwani nezinto ezingalungile ayiphume emngcweleni. Uthi uSathane angithi phela uJobe umbiyele ngemfuyo nangayo yonke edinga yini angabe usayikhalela. Awususe phela lezinto ombiyele ngazi ubone ukuthi ngeke aze akuthuke yini. Athi uNkulunkulu ke konke uJobe nakho usezandleni zakho. Ungathinta konke kepha umphefumulo wakhe ungawuthinti. Do you understand ukuthi ingxoxo iqediwe ngale kwakho ungazi wena? Kulezimo esihlangabezana nazo uNkulunkulu avumela ukuthi singene kuzona. Kuhlolwa ukholo lwethu ukuthi wena ngabe ukholwa kangakanani. So ngikhuluma ke nomuntu okholwa emahlozini othi yena unesifiso sokwazi uJesu.
ukuthi mawuza la ungeze ukuthi yonke into izoba mnandi uzohlolwa ukholo lwakho ngempela ukuthi uyakholwa yini. Ngikhuluma ngabantu abakholwa kaShembe, bakholwe abaprofeti njengoba incwadi isho. Ithi makhona umphuphi wamaphupho, kukhona lo mprofeti akhuluma into besiyenzeka. uNkulunkulu leyo nto njengoba yenzeka, fana nomuntu okhonza amadlozi ayesangomeni. Simnika imithi, simkhombisa izinto, afake iziphandla abone izinto zenzeka kahle. Kuyaphatha usindisiwe. Wena uthi uyamazi uJesu. Kepha mase fika izikhathi zokuthi uhlole ukholo lwakho lithele iBhayibheli. Ayukulandela amazwi alowo mprofeti. Ungawalandeli amazwi omprofeti umprofeti wamanga. Baningi abaprofeti bamanga baphumile ngezinkalo zonke bezofundisa abantu izinto ezingekho nezingavunyelwa eBhayibheli. Ngenxa yokuthi ke abantu abanalo ulwazi leBhayibheli. Bakhona ukuthi uJesu uthumele lo muntu ukuthi enze izibonakaliso, abanika amanzi bacele ngawo emakhaya, abanika izintambo bazifake esinqeni, bashisa isimpepho, babanika uvaseline namafutha, babagcobe kuthiwa ke bazoba nezinhlanhla babe nemali. Abanye kuthiwa bahambe bayofuna izinyoka abathwale ngoba bebona ukuthi inhlupheko ingaphezulu kwabo. Ongifundela litheni? Awuyikulandela amazwi alowo mprofeti noma lowo mphuphi wamaphupho. Ungalandeli amazwi omprofeti namphuphi wamaphupho. KaShembe umprofeti, amazwi akhe aholela abantu ekufeni. Akhona yedwa uShembe into ayishumelayo ngoJesu. Akhona yedwa umuntu wakaShembe obhaphathise egameni likaJesu Kristu. Kepha abaphatha leBhayibheli esiliphathayo, kepha abashumayela ngale Bhayibheli bakhethe, bathanda uMoses kakhulu. KaShembe bashumayela ngoMoses ukuthi ke uShembe ufana noMoses. Akhona yodwa incwadi, lalela. Akhona yodwa incwadi efakaza ngoShembe eBhayibhelini. Akhona yodwa incwadi efakaza ngoMuhammad eBhayibhelini. uMuhammad uthi umprofeti wokugcina, umprofeti wokugcina wakaSathane. uMuhammad amaMuslim, Islam, uMuhammad umprofeti ovela kuSathane wokugcina ozodukisa abantu. Ngakho abantu babaningi lapha kumaMuslim. Understand? Yabona ukutshela mina into engithandayo ngempilo engcwele. Ihlukanisa lesono. Ungaba umKristu usenze isono kepha uyalazi iqiniso. Kuhlungu kangakanani ukukhonza amaMuslim noMuhammad wakhona noAllah lo wakhona ekubeni vele udukile alikho iqiniso. Ayikho lento engathi mhlambe ingcono ngawe. Lalela. uMuhammad asimtholi noAllah simtholi kwiTestament elidala. KwiTestament elisha akatholakala ufakazi ngoMuhammad. iBhayibheli likhuluma ngoJohane uMbhaphatisi, likhuluma ngoJesu Kristu. uJohane uMbhaphatisi uvela kwiTestament elidala eprofeti uMalachi azogcwalisa lokhu okukhuluma ngoJesu azokwenza. uJesu ufika azogcwalisa yena njengomprofeti wokugcina ngci. Jesu umprofeti, umpostoli, uyindodana kaNkulunkulu, umbishophi, umbonisi, udokotela, umpriest omkhulu. You understand? Umfundisi. uJesu uyena konke kuthiwa qoqelwe kena futhi uNkulunkulu wafika ngoJesu emhlabeni. uMuhammad asimazi. Emva kwalokho sekuvela ukuthi uMuhammad neBhayibheli leQuran lelabafunda amaMuslim lafika emva kweminyaka u500 to 600 uJesu esadlula kulomhlaba waphindela ezulwini. So manje befika uMuhammad uzoqala phansi iBhayibheli elikhuluma ngoAllah. Mesibheka ngokwenzalo phela ke sesithi yabheka iBhayibheli mawuthi uyabhekisisa mekuthi uMuhammad uvela kwaIsrael. Insindiso musa uJesu utheni kwincwadi yaJohane sehluko 4 utheni uJesu lapha kwincwadi yaJohane sehluko 4 kuvela kusuka kuverse 19 athi insindiso ivela kumaJuda nina nikholwa engakwaziyo uka21 u22 incwadi yaJohane 22
Nina nikholwa kweningakwaziyo. Nina nikholwa eningakwaziyo. Thina sikhuleka kwesikwaziyo. Thina sikhuleka kwesikwaziyo. Ngokuba insindiso ivela kuphi? kubaJuda. Ayiveli kuma-Muslim. kubaJuda. Ayiveli kuma-Arabi. kubaJuda. Yizo lento leyo. Ama-Arabi ayikho into evela kubona eyisethembiso loNkulunkulu. Imfundiso yabo iqhamuke 500 or 600 years later. Baqala phansi bahlanganisa iBhayibheli labo besebenzisa ubufakazi bemfundiso eyayinikwe uMoses nabaprofeti. So abaprofeti bakhona sibazi ngokwalokho kwalesivumelwane ethi insindiso ivela kubaJuda. Insindiso ivela kubaJuda. You understand? Ama-Arabi ayikho into abahlanganisayo nale mfundiso le. Akhona yethu umprofeti kwakumele aphume khona. Bonke abantu abangabaprofeti kwakumele baphume ngaphansi kwesizwe sika-Israyeli. Abaprofeti bama-Arabi, ama-Muslim akhona yedwa khona. Mebangathi-ke hayi wazikhama ngaphansi kwa-Ishmael. Yebo u-Ishmael wazalwa indodakazi yaseGibhithe kepha engashadile no-Abraham. So nje wayengashadile no-Abraham wayeyisigqila. Ingakho axoshwa wathi akahambe ngoba angeke azabe abendlalifa no-Isaka. Uthi uNkulunkulu isivumelwano sami sinenzalo yakho Abraham, Isaka nenzalo yakhe. Sikhulume ngesivumelwano. So uShembe nawe uyaqhamuka manje, iqhamuka manje izolo. Naye uqhamuka uzothi umprofeti. Thuke uNkulunkulu ushiyele kubantu abamnyama. Lalela, ayikho lonto eBhayibhelini. Asiyazi lonto eBhayibhelini. Mphakathi nina nigcina ihluthu nentshebe nizenza abantu engathi bangcwele. Nizokwenza nithiwe uShembe uyindlela, indlela yapi? Esihogweni. Ngoba yini? Anifuni ngisho ningane izihlabalelo inqwaba lizaqa nje ubani anginandaba nazo azinamsebenzi ngoba ezakhe lezo zihlabalelo. Ngikhuluma mina ngevangeli esilinikiwe. Hallelujah. Amen. Ngofakazi balezinto lezi ababenayo uJesu. Ofakazi athi uNkulunkulu lapha kwincwadi yeIsaiah sahluko 45. Incwadi yeIsaiah sahluko 45 kusukela kuverse 1. Bese abaphinda abathi nina ningofakazi balezi zinto. Do you understand? Nginike. Usho kanje uJehova. Utheni uJehova? Ogcotshiweyo wakhe. uKoresi. Yes. Osandla sakhe sokunene ngisibambile ukuba ngahlule izizwe phambi kwakhe. Yes. Ngithukulule izinkalo zamakhosi. Ngivule iminyango phambi kwakhe, amasango angabe asavalwa. Mina ngiyakuhamba phambi kwakho. Ngihlelembe amagebhugebhu. Kusho uJesu, ngifuna understand kusho uJesu. Ukhuluma ngoIsaiah, ukhuluma kuIsaiah ukuthi yena ungogcotshiweyo, kusho uJesu, understand kusho uJesu. So methi uyena mevula umnyango ekho ngovala kubhale kwincwadi yeRevelation. You understand? Kubhale kwincwadi yeRevelation sahluko 3 ukuthi usahluko 2 ukuthi uJesu umnyango uvulile akekho ngovala. So manje we understand ukuthi lokhu kusagcwaliswa lokho kusho uJesu kwincwadi yeRevelation. Qhubeka. Mina ngiyokuhamba phambi kwakho. Mina ngizohamba phambi kwakho. Ngihlelembe amagebhugebhu. Yes. Ngaphule izivalo zethusi. Yes. Nginqume imigoqo yensimbi. Ngiyakukunika ingcebo yobumnyama nemfuyo ethukusiweyo ezindaweni ezisithekileyo ukuba wazi ukuthi nginguJehova okubiza ngegama lakho, uNkulunkulu kaIsrayeli. Ngenxa yengcebo yami uJakobe, ngenxa yenceku yami uJakobe, uIsrayeli okhethiweyo wami, ngikubizile ngegama lakho. Ngikunikile igama lodumo engakangazi. Mina nginguJehova, akakho omunye, ngaphandle kwami akakho uNkulunkulu. Ngiyakubhincisa ungakangazi, ukuze bazi kusukela empumalanga nasentshonalanga ukuthi akakho ngaphandle kwami. Mina nginguJehova,
akakho omunye. Mina engenza ukukhanya nengidala ubumnyama, ngenza ukuthula, ngidala okubi. NginguJehova owenza konke lokhu. Ncosana mazulu phezulu, amafu athuntulule ukulunga. Umhlaba mawuvuleke, kuthele ukusindiswa. Kumile nokulunga. Mina nginguJehova, ngikudalile. Kuye olwa nomenzi, udengezi phakathi kwezindengezi zomhlaba. Kuwe olwa nomenzi, udengezi phakathi kwezindengezi zomhlaba. Ubumba liyakusho kolubumbayo ukuthi wenzani na, nomsebenzi wakho ukuthi akanazo izandla na. Kuwe osho kuyise ukuthi uzalani na, nowesifazane ukuthi unemihelo ngani na. Usho kanje uJehova ongcwele kaIsrayeli nomenzi wakhe uthi, ningibuza ngezinto ezizayo ngabantwana bami, ningiyaleze ngomsebenzi wezandla zami na. Yimi engiwenzile umhlaba, ngadala abantu phezu kwawo. Mina ngezandla zami ngineka izulu nebandla lawo lonke. Ngiliyalezile. Mina ngimvusile lona ngokulunga. Ngiyakuhlelemba zonke izindlela zakhe. Yena uyakwakha umuzi wami, avumele abathunjwa bami ukuba bahambe. Kungabi ngenkokhelo nangesipho, usho uJehova Sebawuthi. Usho kanje, verse 14, usho kanje uJehova uthi, okukhandlekileyo kwaseGibhithe nokuzuziweyo kwaseKhushe, namasheba abantu abade kuyakungena kuwe, kube ngokwakho. Bayakukulandela bafike beboshwe ngamaketanga, bakhothame kuwe, bakhuleke kuwe bathi, Nkulunkulu, ukuwe kuphela, akukho omunye. Nkulunkulu, ukuwe kuphela, akukho omunye. Akakho ngaphandle kukaNkulunkulu. Impela unguNkulunkulu ozifihlayo, wena Nkulunkulu Msindisi. Bayakujabha babe namahloni bonke kanye. Bayakuhamba benamahloni bonke abenza izithombe. Kepha uIsrayeli uyakusindiswa kuJehova ngokusindiswa okuphakade. Aniyukujabha, aniyukuba namahloni kuze kube phakade. Ngokuba usho kanje uJehova owalidala izulu, onguNkulunkulu, owabumba umhlaba, wawenza, wawumisa, engawudalelanga ize, wawubumba ukuba kuhlalwe kuwo. Uthi, nginguJehova, akakho omunye. Angikhulumanga ekusithekeni, endaweni emnyama emhlabeni. Angishongo enzalweni kaJakobe ukuthi ngifumene
ngifumene ngeze. Mina uJehova ngikhuluma ukulunga, ngimemezela okuqotho. Verse 20. Buthanani nize, nisondelane ndawonye, nina bakhulekileyo bezizwe, abawuthwala umuthi wezithombe zabo ezibaziweyo, abanakwazi, bakhuleka kuNkulunkulu ongenakusindisa. Kumemezeleni nikuveze, yebo, balulekane kanye. Kubani okuzizwa lokhu endulo? Ubani okwakuzwisa lokhu endulo? Wakumemezela wasesikhathini samandulo na? Akusimina Jehova na? Akukho uNkulunkulu ngaphandle kwami, uNkulunkulu olungileyo nomsindisi akakho ngaphandle kwami. Angikuzwanga mina ukuba lento yokufunda ungaqondi kwenza ukuthi mina ngisale endleleni wamagama waphimselayo ngwathemba manje. Lokho ngizokutshela nje iqiniso ngoba manje kuyenzeka kaningi. Kepha ke engifuna ukukuveza ngale ncwadi le ukuthi uNkulunkulu izwi lakhe alikhulumayo, uma unokuqonda nokungcwele, understand izinto zikaNkulunkulu ngokupheleleyo, ufanele ukuqonda ukuthi uNkulunkulu mekhulumile kuIsaya, le ncwadi le njengoba ekhuluma uNkulunkulu nje, ngizokwenza isibonelo. Ongiphe uverse 10. Wokuwo osho kuyise ukuthi uzalani na? Nabowesifazane ukuthi unemihelo ngani na? Verse 11. Usho kanje uJehova, ongcwele kaIsrayeli nomenzi wakhe, uthi, ningibuza ngezinto ezizayo ngabantwana bami, ningilayeze ngomsebenzi wezandla zami na? Yimi engiwenzile umhlaba, ngadala abantu phezu kwawo. Mina ngezandla zami ngeneka izulu nebandla lalo lonke. Okay, nayo indaba la. iBhayibheli incwadi yezilimi. Izilimi ozoziqonda ezinye ungaziqondi ngoba khona izifenqo nezaga nezisho, izinto lezo ezifihlakele, amazwi lawo okuhlakanipha adinga ukuthi wena ube nomoya wokuhlakanipha ukuze ukwazi ukwambula. uNkulunkulu mekhuluma ngokuthi lapha kuverse 11 uthini lo kaIsrael. Usho kanje uJehova, ogcotshiweyo kaIsrael nomenzi wakhe, yes, uthi, ningibuza ngezinto ezizayo ngabantwana bami, ngabantu bakhe. So understand lokhu ukuthi abantu abakholwayo bakholwa izwi, kepha abangakholwa bona babuza izinto abangaziqondi bona uqobo lwabo. Yoba nje ebuza ethi ke ekhuluma ngokuthi umuntu angasho kumuntu omakhile ukuthi ungakheleni na noma ungakheka kanjani. Ungasho ngowesifazane ukuthi kwenziwa yini ezwe ubuhlungu uma sekufika isikhathi sokuthetha. So ngalesikhathi ekhuluma lento ukhuluma ngabantu abaphumile endleleni, abantu ekumele basindiswe. So umuntu wesifazane uma ekhulelwe esezothetha usuke esezosindisa umntwana kulesimo asuke kusona ngaphakathi isibelethweni sakhe. Kulesikhathi sokuthi abantu bafike bahambe ngendlela engalungile, bese uNkulunkulu ethi ngizothumela umsindisi. Uma kuthiwa sizozalwa kabusha, mzalwane, sozalwa kabusha kusho ukuthi sizozalwa sifile ngokwenyama, sizophiliswa ngokomoya. Sifile ngokomoya, sizophiliswa ngokomoya. Understand ukuthi uma ukuthi mina ngiphile esonweni,
uma ngifa ngifele esonweni ifana nokuthi kube khona lento ekuthiwa ukuphunza noma ukuphuphuma kwesisu. Umuntu wesifazane achithekelwe isisu. Ufele ungakuzalwa. You understand? So uma ke usindiswa ufika umuntu onolwazi ngokuzalisa umuntu amzalise ingane iphume ingane iphile ayisindise lo ngane. Kanjalo ke nathi uma sithi sihamba noNkulunkulu simele ukwazi ukuthi endleleni yakhe uyena kuphela onamandla njengoba ezichaza ukuthi yena ukwenze konke ngamandla akhe. You understand? So mekwenze konke ngamandla kwakhe thina sifanele ukuqonda ukuthi ngezwi lakhe konke kuyaphila. Uyena owenza okuhle wenza okubi. Uyena odala ukukhanya nobumnyama. Uyena owazi ikusasa lakho, uyena owazi izolo lakho, uyena owazi ngaphakathi lakho. Akekho omunye. So ngibuyele kule ndaba le yokuba ofakazi bakaNkulunkulu ngalezi zinto azenzile. uNkulunkulu uzenze lento wazinika labantu njengoba ekhuluma nabo ubakhumbuza ukuthi kukho konke imina umsindisi wenu akekho omunye. So uma wena ukholelwa kubantu bakini abangasekho uthi ke ba uNkulunkulu bakho noma ke bakusondeza noNkulunkulu bafana nezingelosi wena udukile futhi wena kumnyama kwena. Uma wena ukhonza ushembe lingekho iBhayibheli nencwadi efakaza ngaye kepha wena uthi still uNkulunkulu wakho unyazi wasephakameni uphakame kaSathane vele ngoba uziphakamisa kunina abantu ukuze nina abantu nilandela yena. Anilandele uJesu anilandele uNkulunkulu nilandele ushembe. Mekhulunywa ngoJesu nithi wamaJuda kepha nifundisa imfundiso zikaMoses. Mase khulunywa ngoMoses sibheka uMoses uqhamuka ngaphansi kwamaJuda. So into enikhulumayo nento enifundisayo ayihlangani inhlaka umsangano kahle hle. Kashembe bafundisa umsangano. Akukho kukhanya. You understand? IsemaRomini into efanayo nakhona. Bathandaza kuMaria ayikho incwadi eBhayibhelini ethi yethi Maria. Ayikho incwadi ethi izipho uNkulunkulu iziqe ezintathu. So lezi zinto lezi sibuyeke manje lesiza la kulabantu njengoba sikhuluma ngabaprofeti nabamaphupho baningi abantu ababe namaphupho abantu ababe neprofeto bathi iprofeto zabo ziphambene nezwi. Uthi uNkulunkulu ke lapha kwincwadi yeDeuteronomy isahluko 13 ngisithi uverse 4 noma uverse 5 ngifundele. Incwadi uDeuteronomy isahluko 13 verse 4 niyakuhamba emva kukaJehova uNkulunkulu wenu. Awuphinde ungifundele verse 3. Awuyikulandela amazwi alo mprofeti noma lo mphuphi wamaphupho ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uyakulinga ukuba azi ukuthi ukuze aqonde ukuthi uyathanda yini uJehova uNkulunkulu wakho. Uzomthanda kanjani uNkulunkulu ngalazi izwi lakhe? Angithi ngakho vele sithanda ukumixa uNkulunkulu namadlozi. Ingakho sithanda ukumixa uNkulunkulu nezangoma. Ingakho sithanda ukumixa uNkulunkulu nephandla. Ingakho sithanda ukumixa uNkulunkulu neziwasho. Ingakho sithanda ukumixa uNkulunkulu abantu besifazane begqoka amabhluwe namawigi. Ukuba abamazi uNkulunkulu. Kepha abaprofeti bamanga bakutshela ukuthi kufanele uzithande, uzilungise. So kukuphi ke umazi uNkulunkulu wena mawuzovumela abaprofeti bamanga bekufundisa izinto ezingekho eBhayibhelini. Lithi iBhayibheli masingahlobi ngokungaphandle. Kulohlobo ngaphandle lapha kwincwadi yeIsaiah sahluko 3 verse 15 16 17 18 19 20 23 bengaphosisi. uNkulunkulu uzakhulume ngokuhloba kwangaphandle ukuthi kukho konke lobuhle bakho bangaphandle kuyasuswa. Akakhulumi nabantu abangakholwa. Ukhuluma nabantu abaphila impilo yobungcwele. Asebezithanda bona abahloba ngokungaphandle. Bebona ukuthi bahle uma behlobe ngezinto ezidaliweyo. Kepha iphefumulo yabo ibe engahlobile ngobungcwele. Utheni? Wathi futhi uJehova yes ngenxa yokuba amadodakazi asesizwe ngenxa yokuthi izolento le hayi ukuthi lento mhlambe uyayicashisa useqonda ngqo ukuthi ukhuluma nobani ukhuluma namadodakazi asesiyoni ukhuluma nodadewethu nomama abantu basindisiwe uthi ngenxa yokuthi amadodakazi asesiyoni eziphakamisa asegcwele impakamo ehamba elula izintamo. So omama bagqoka ama-crocs bafaka imigece emqaleni bafaka amawigi emakhanda bamile lapha kwi-pulpit bayashumayela bafaka amacici abamile lapha kwi-pulpit bayashumayela banye bafuna ukuzoma lapha endaweni engcwele bazoma khona bafuna ukuthi bazocula ekhwayeni befaka ama-crocs belula imqala bepende ubuso
eziqhikiza amehlo bependa bekhwayiza amehlo beveza amehlo beveza amehlo bezenza onondindwa ehamba exokame kuhambeni kwawo ukuhamba ucokama kusho uzobe uhamba ngezinyawo zakho bese uyokuhamba uphakama no ingoba ufaka ama-crocs ingakho ke ugcwele impakamo ekhenceza ngezinyawo so zawo mawuhamba ukuthi qwayi ngoba yini ufake ama-crocs ngalokho inkosi iyakuzenza izimpandla so uthi-ke uNkulunkulu ngenxa lempakamo le esikhona yokuhloba ngongaphandle uyophendula yonke lento lobuhle bakho buphenduke ley'nwele zakho zokufakelwa ngithi nenwele zakho ziphemile ngithi nalamasindi lakho walifakile nenwele zakho zixhunyiwe ngithi uthi uyokuphendula kube impandla izinkakhayi zamadodakazi aseSiyoni so kukho konke lobuhle lobo obusebenzela lemhlabeni esihogweni kuyophenduka into engekho uyobona ukuthi usebenzele ize leze uJehova awanqunise uthi uNkulunkulu uyokwenza ube nqunu ubone ukuthi ubumuhle ize leze ngalolo suku inkosi iyakususa imihlobiso yayo ngalolo suku uyosusa imihlobiso yabo izingqizo nemiqhele yonke lento le ohlobe ngayo ngaphandle ngikhathana ngabe yebo lento uma uzibuka esibukweni ubona ukuthi iyakufanela yinhle moyifakile iyona lento le ekwenza ukuthi uNkulunkulu ungakwazi ukuthobeka ngoba wena ugabe ngokuhloba ngaphandle nezinqaza namasongo nezimvakazi so ilezinto ezifakwe ezandleni yamasongo amaringi amacici abanye bafaka amaringi emabeleni nasenkabeni izithizo zangasese amaringi lapha elonduzane neenyaweni ama-chains yonke lonto leyo uNkulunkulu akayifuni ngoba izithixo nikhonza lezo zinto so lezo zinto lezo azinamsebenzi kuyena you understand nesigqoko nemihlobiso nemilenze nezibhamba nemifuma nezinqu nezindandatho namacici ekhala nezambatho zemikhosi nezangaphezulu namatshali nezinqalathi nezibuko nelineni elicolekileyo nemishuqulo nezilembu kuyakuthi esikhundleni samakha kube ngukubola okay awubuyele ngaleke kwincwadi ya Isaiah Deuteronomy or Isaiah sahluko ngifuna aqale isilungise le lapha ku Deuteronomy 32 verse 16 17 18 mase bheka lokho siphinde siyoyivala lapha siyobheka lapha kwincwadi ya Deuteronomy amaseRoma sahluko 11 nakhona from verse 7 incwadi Deuteronomy incwadi uDeuteronomy sahluko 32 verse 16 bamvusela umhawu ngawoNkulunkulu babezizwe so yabona indaba zokukhonza abantu nemfundiso zabantu ezingahambisani eBhayibheli leyo nto leyo uthi uNkulunkulu emvusela umhawu uyikhuluma nabantwana bakwaIsrael uthi le yabona into engifunda la uthi ingoma bekhuluma noMoses kwincwadi ya uDeuteronomy sahluko 31 uthi babhalele le ngoma lobanike khona bayobuza ukuthi le ngoma eyani bese bakhumbula ukuthi ingoma le ngoma le ebhalwe abantu abangezwe namhlanje asizwe bengengikholwa ukuba bengamazi uJesu bengengikholwa ukuba ke bengamqondi uJesu bekunzima ukukholwa angayiqondi indaba yokukholwa bengiyidelela futhi indaba yokukholwa kepha ngithe sengiyazi kwayimina futhi engihisekela ukuthi ngitshela abantu into le kade engayiboni mina umsebenzi wami ukuthi ngikwenze lokho njengaye umpostoli Paul naye owayezingela ibandla kepha uJesu waziveza kuyena wayebese kuba uyena ohambe ethula ubufakazi ngoJesu ngoba uJesu wayesemkhethile ukuthi abe yilo sositsha leso azosisebenzisa ezohamba etshela abantu izinto efanele bazizwe ezohamba phendula abantu kusukela kwimfundiso zamadimoni nakwisandla sikaSathane uDevil ababuyisele ekhayeni kumsebenzi wami lowo angikhokhelwa hayi ukuthi ngincengiwe umsebenzi wami ngizinikele kona ukuya ngizowenza lo msebenzi lo so uma ngikwenza lo msebenzi lo ngifanele ukuthi ngiwenze ngokuthembeka kulowo ngithumile ukuba uyena kuphela okwaziyo ukuthi ahlulele ngokufanele
Uyena kuphela okwaziyo ukuthi alethe ukukhanya kumuntu. Ukukhanya kulethwa yimina. Mina ngifundisa imfundiso yokukhanya. Ukukhanya kuyazambula kulowo oselungele ukuthi ukukhanya kufike kuyena. You understand? So abantu bayiphumela bahambe bayokhonza amadimoni. Ukhonza emaromini bekutshela ngoMaria bethi khuleka kuyena. iBhayibheli liyakutshela liyakukhuza. Kwincwadi yathi uthola umsahluko 7 lithi ungakhonzi ungabheki ezulwini. Ungazakhela umfanekiso. Ungalobuka ezulwini ubheke ubona inganyezi noma uzwa amagama asezulwini bese uwabize amagama angazange abizwe ukuthi asithanda sekubona. Ungabheke emhlabeni ubona izinto ezakhiwe eziyisithombe uzibazele zona ukuze wena ukhonze zona. Ungabheke emanzini ungabheke izilwane ukuze wena ukhonze. Ngapha thina sesifune izinto esizozikhonza. Sikhonza lokho okufunwa inhliziyo zethu. Izwi elasidalayo lithini? Bamvusela umhawunga woNkulunkulu babezizwe, bamthukuthelisa ngezinengiso. Bahlabela amadimoni angesibo onkulunkulu, onkulunkulu ababengabazi, onkulunkulu abasha, abasanda kuqhamuka, ababengasatshwa ngoyihlo. Idwala elakuzalayo, uNkulunkulu wakwakhayo, uNkulunkulu wakubumbayo. Njengoba nje ikhuluma incwadi yaIsaya ikhuluma ngoNkulunkulu obumbile, uNkulunkulu wakhe konke, uNkulunkulu odalile. Zonke lezi zinto esingathi besizibuka zibe zinhle, uNkulunkulu ungaphezulu kwazo lezo zinto. Ngokwekazimlo yakhe. Idwala elakuzalayo awusalinakekeli. Ukhohliwe uNkulunkulu owakudalayo. Ingakho mesikhuluma ngeBhayibheli ufuna ukunaka wena ukuthi hayi phela ngoba nake iBhayibheli labhalwa belungu. Mesixaka indaba. Mesikuvezela ukuthi helalela uMoses akakhulumi ngoShembe uma ethi ke uNkulunkulu uyavusa omunye umprofeti phakathi kwenu. Ayikho lonto leyo. Uma wena ukholelwa ukuthi kufanele uhlabe emsamo ngoba ukholwa kaShembe ukhuluma nabadala ngoba lithi iBhayibheli kwincwadi yaseKorinte sahluko 15 abanele bayovuswa kanjani na ngemizimba emisha. Awukwazi ukuvusa abanele uyena uJesu wena. Haleluya. Nithukile. Niyenyanya. Ngifuna ukuthi mekuthi khona yabona angifuni mina amavukane mina ngikhuluma namavukane abantu abasaqala ukujoyina ibandla ngikhuluma nabantu ekuthiwa baphethe imfundiso abangababonisi ekuthiwa bawongqongqoshe esontweni ngifuna bona mina sijingide phela iBhayibheli sibheke ukuthi lento elikhuluma iyabusana neBhayibheli ngoba abantu anomoya ingcwele inomoya obumnyama wokuduka okaShembe so lo moya uvela uNkulunkulu umoya wokuduka umoya kaSathane lo. Ngoba yini nina nihamba ngemizwa nize ninyabanyanya abantu abasindiswe ngoba yahlulelana no asahluleli sikutshela iqiniso ukuthi lento eyiyo othi ayikholelwa kuyona amanga ayinabo ubufakazi nje mawukuthi wena nje amandla sakusebenzela uNkulunkulu iyekile lento ngamakubomu uthenzeke uzokubamba ekugcineni onginike lapha kwincwadi yakhe uNontuzana uIsaiah sahluko 8 verse 19. Lapho bethi kini funani kwabanamadlozi. So makukhona umuntu kunwela njengoba nje incwadi eDeuteronomy yabo iBhayibheli lokho liphinde into eyodwa ukuthi nje suke sesikuvezela ukuthi into engasoze yashintsha leyo. Mabethi kunina funani ngoba namadlozi nakubathakathi ababetha imilozi. Yini kanti yaqhatha uNkulunkulu uSawuli noNkulunkulu yini yaqhatha uSawuli noNkulunkulu akubona ukuthi waya kumuntu onemoya yamadlozi wayothi afuna ukuvuselwa umuntu osefile akubona into enjalo ababetha imilozi benyenyeze pho abantu abayikufuna uNkulunkulu wabo yini ngeke yini sifune kuNkulunkulu oyidwala lethu osidalile osakhela yonke into na kuyini kwabafileyo ngabaphilayo na so uzokhona ngisho izinyanga ezithi sithwalisa abantu sithi yakholelwa uNkulunkulu zesontweni Sunday noma ngesonto lalela akukho kudlelwane phakathi komnyama nokhanya wena wayesontweni uthi ke omunye ke ngamlalela ethi ngiyaNkulunkulu lothi phela kaphungula izono zami ngoba ziningi uhlezi nje emanyaleni unika abantu imithi unika abantu izilwane uthi abazithwale ngazo babe nalento abayifunayo uthi uyesontweni uyokhonza ukuthini kuyini kwabafileyo ngabaphilayo na nifunani kwabafileyo ngabaphilayo
emthethweni ke So ngokomthetho kaNkulunkulu nasebufakazi nobufakazi esinabo ayibuzwa lento le sihamba ngobuthetho nangobufakazi into ekhona eBhayibhelini. impela lelizwi abalikhulumayo Bonke abakhuluma lelizwi alinakho ukusa abanakho uqonda into engenakho ukusa into engaqondile into engenakho ulwazi into engenamsebenzi into engenasiqala engenasiphetho. bayakudabula izwe beqinekile Niyodabula izwe liqinekile. belambile Yes. kuyakuthi lapho belamba Yes. bavuke ulaka Bese bevuka ulaka. bethuke inkosi yabo noNkulunkulu wabo Ngokuba ekhambeni kwalesikhathi ukuthi niloke nifuna seniswele ulwazi seniyamthuka uNkulunkulu wenu futhi nina futhi. bebheke phezulu Bese benibheka phezulu. bayakubheka nasemhlabeni Yes. bheka nakho ukuhlupheka nobumnyama So ukuhamba kwenu kuyizeleze into engenamsebenzi ngoba niyophelela ezeni. Ekhambeni kwenu nihamba ngokungaqondi. Nifuna kulabo uNkulunkulu bezizwe nakulabo namadlozi. Yonke le nto ayinamsebenzi. Ayinamsebenzi. Ungacasuka unyanye kepha egcineni lokho kwenza akunamsebenzi. Awudalwanga izintambo lezoqhiqa ngazo. Awudalwanga amanzi lawo ochela ngawo. Awudalwanga impepho loyishisayo. Awudalwanga uMaria, awudalwanga uShembe. Bonke abantu abanezithika zakaShembe noShembe edongeni zabo labo bantu bakhonja izithixo. Bazohamba bayoguqana lezo zithixo lapha esihogweni. You understand? Onginikele incwadi yaseRome. Sahluko 11. Sukela ku verse 11. ngakho ngithi Verse 7. incwadi kwabaseRoma isahluko 11 verse 7 kunjani pho lokhu uIsrayeli akufunayo akakufumananga kepha abakhethiweyo bakufumana Abakhethiweyo bakufumana. Akubona bonke abantu abazothola insindiso. Ingakho sishumayela kanje ukuba siyazi ukuthi ke bambalwa abakhethiweyo baningi ababiziwe. Sibizwe sonke kepha bambalwa bazokukhethwa. Ngoba yini na uNkulunkulu uyazi ukuthi izinhliziyo zabantu zilukhulu. Baningi abantu abayakholwa kepha bafuna ukulandela imfundiso epheleleyo ngokwembhalo. Bakhetha lokho abakufunayo bashiye lokho abangakufuni. Balandela abaprofeti bamanga bayeke iBhayibheli. Banqena ukufunda iBhayibheli bafuna ukufundelwa iBhayibheli. The reason why sifundisa kanje sivule iBhayibheli sithi nawe vule lakho ngokuba sifuna uqonde imbhalo ukwazi ukuthi uma ukholwa yini. Ngenxa ukuthi niyakholwa njengoba uJesu nina nikholwa engakwaziyo. Nikholwa elingakwaziyo. Noma ngabe ubani ofika la nithi Jesu niyavuma. Yebo bese kuhlala imbhalo lo muntu uthola ukuthi akathunywanga uJesu kepha usebenzisa igama lika Jesu ukuze angene emaphaketheni enu ukuze angene uma bank account enu. Nijabule ngokuba nivele nifuna izinto eziphathekayo. Do you understand? Ithi incwadi kaPetru yokuqala sahluko 2 verse 2 njengezingane ezisanda kuzalwa langazelelani ubisi olungokomoya. Okay, asike sibuyele ngale kuIsaiah ke sifuna incwadi yobisi sithola ukuthi yini ubisi. Lapha kuIsaiah sahluko 55 from verse 1 etheni incwadi ayisho ukuthi nina nonke enomileyo wozani emanzini nina engenamali wozani nithenge uthi uNkulunkulu nina engenamali wozani nithenge nidle. Uthenga kanjani ungenamali udle? wozani nithenge ngaphandle kwemali. Yabona nina nithenga iziwasho nithenga izintambo nithenga amakhandlela nina nithenga ovaselina ninikela isibusiso niyathenga konke ngemali. Nazi ukuthi ukuze nike akhombisa uNkulunkulu wenu omkhonzayo ukuthi uNkulunkulu ngempela afuneka nenze nibe nemali. So methi thenga nanka amanzi ami niyawathenga. Methi uSathane ethenga la intambo uyayithenga. Methi uSathane ethenga lo vaselini uyawuthenga. Methi thenga le envelope le inezibusiso uzoyithenga. Ngoba yini wena ufuna imali. Thina ke twasothenga ngaphandle kwemali. Sizonikela imphefumulo yethu kuNkulunkulu kuba uyena ozoyisebenza. So ukuzinikela kwami kuyena ukuthenga ingcebo yasezulwini.
wozani nithenge nidle, nithenge nidle, wozani nithenge ngaphandle nithenge ngaphandle kwemali. yebo iwayini nobisi Iwayini igazi likaJesu, Kungabiswa. ubisi ukuhlakanipha. Mekuthiwa ingane isaphuza ubisi iyakhuliswa ngoba isungakuthi nakuqonda ukwazi ukuhlafuna. Iwayini legazi leli kumele sibekelwe ngalo likaJesu, ekumele simbozwe ngalo, sigezwe ngalo izono zethu. So uma sinikwa ke ukuhlakanipha sinikwa ubisi, ngoba liyathi iBhayibheli ukuthi masibe ngabantwana sidle ubisi. So uma umntwana ukhuliswa ngobisi bese uqinileke bese udla ukudla kwespoon. Ukuba yini? So ukhulile. Bathi ngenxa ongaqondi lezi zinto zikaNkulunkulu ukuthi iBhayibheli ke liyizilimi. You understand ukuthi ngikhulumela ngezilimi kepha ngiyazichaza. Ngeprofetha izilimi kepha ngiyazichaza. Ngoba yini? Ngifuna wena ube nokuqonda ukuthi imibhalo ikhuluma ngento eyodwa. Unginikele incwadi le yakhe ulontuzana uphethe futhi uphinde uyiphinde. Incwadi okuqala kaPetru isahluko sesibili verse lesibili. Yes. Njengezingane ezisanda ukuzalwa. Njengezingane ezisanda kuzalwa. Langazelelani ubisi. Langazelelani ini? Ubisi. Langazelelani imfundiso yokuhlakanipha. Langazelelani ukufunda izinto zikaNkulunkulu. Olungokomoya. Olani? Olungokomoya. Uyangizwa ngithi wena ke uzolangazelela ubisi uzofuna ukuhlakanipha. Ukuhlakanipha kuvela kumoya. Olungena konakala. Olungesoze labona. Alina expiring date. Ukuze nikhule. Ukuze sikhule ngolwazi. Ngalo kube ngukusindiswa. Ukuze sisindiswe kule imfundiso eziningi ezidukisayo. You understand? Bese ke ungiphe futhi incwadi yesibili. Sahluko incwadi yesibili kaPetru usahluko 2 kusukela ku verse 1. Kepha kwavela nabaprofeti bamanga. So uAhabe wadila nabaprofeti bamanga. uMoses wadila nabaprofeti bamanga. You understand? uDavid wadila nabaprofeti. uElijah noma uEliya wadila nabaprofeti bamanga. You understand? Hallelujah. So labantu laba abaprofeti bamanga kanje baqala ukuba khona ngiyona into entsha namhlanje ukuthi besishumayela kanje ngathi mhlambe ke siyazenza ngcono thina. Lalela uShembe umprofeti wamanga. You understand? uPastor Mboro umprofeti wamanga, uBushiri umprofeti wamanga, uMagejageja umprofeti wamanga. You understand? Ngisho lasemaromini uPope nabapriesti bakhona abaprofeti bamanga. You understand? Kepha kwavela abaprofeti bamanga phakathi kwesizwe. Phakathi kwesizwe. Njengokuba nakinina. Njengokuba namanje. Kuza kuba khona abafundisi bamanga. Ithi indaba njengoba namanje kuzoba njani? Kuza kuba khona abafundisi bamanga. Yes. Abaza kungenisa ngasese izimfundiso zamanga. Baningi nilandela abafundisi abasanda kufika nje abaqhamuka nemfundiso ezinamatende phakathi ezijabulisayo, abanye baholwa abantu besifazane. Bathi yini into wrong ngokhona umuntu wesifazane? Onginika incwadi yaIsaiah sahluko 1 noma sahluko 3. Ngifuna uverse 12 and 13. Umbuzo yini wrong ngokhona umuntu wesifazane? Bese uphinde futhi unginika incwadi yaseKorinte sahluko 14 verse 34. Bese siyadlula emva kwalokho. Ngoba ngifuna ukukhombisa ukuthi nina nithukile ninenkani futhi njalo nje. Yazi ninenkani. Kepha iBhayibheli izonigoba ngoba iBhayibheli ikhuluma iqiniso. Incwadi uIsaiah isahluko 3 verse 12. Yes. Abantu bami ke izingane ziyabacindezela. Nabesifazane bayabusa amadoda. Yalela. Mina ngeke ngize ngikholwe noma ngikhonze esontweni lapho khona kuzoba khona umuntu wesifazane azothi uzongishumayeza. Ngoba uNkulunkulu umelane naloyo. Angikhathali ukuthi ngabe sewakholwa kangakanani noma laqala ukusindiswa uyena iBhayibheli livumi lonto le. Alikaze livume. Oh bantu bami. Yeni abantu. Abaniholayo bayanidukisa. Labo bantu abaniholayo bayanidukisa. Bachitha indlela yemikhondo kaNkulunkulu. You understand? Bese uphinde futhi unginika incwadi yesiqala sokhona isahluko 14 verse 34. Ngifuna ukukhombisa ngeBhayibheli nje ukuthi akho umuntu wesifazane ongabusa abantu besilisa abusa holy bandla. Akhona oyedwa ngokweBhayibheli akekho. Ungahamba uzoqatha umhlaba uhambe uwenze yonke into oyithandayo ufuna ukwenza ucwaningo. Akhona oyedwa umuntu wesifazane okuthiwa holy bandla. Nike. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 14 verse 34. Abesifazane mabathule emabandleni. Abesifazane mabathule kuphi? Emabandleni. Ngokuba kabavunyelwe ukuba bakhulume. Kepha mabazithobe. Mabaze njani? Mabazithobe. Yes. Njengokuba usho njalo nomthetho. Usho ini? Nomthetho. Usho umthetho kwabani? Umthetho. Hallelujah. Umthetho kwabani?
Kwenziwa yini Paul wakhe abe mude lapha kwi-pulpit ayoshumayela? Kwenziwa yini usisi wakho lapha kuthiwa ushumayela ivangeli? Ubani omniki? Lokho kuyisono. Ngikutshela nje emehlweni ngokuba yonke into ephambene intando kaNkulunkulu iyisono. Kusho umthetho. Ebethi hayi wena uPaul wesanda kwenzani? uPaul akashumayela ahlangana noJesu uPaul. Hallelujah. Yini Paul kunika inkinga ngoPaul? Ngoba yini ufuna ukukhohlakala? You understand? Nginika-ke le ncwadi lesibili yasePetro kwakuqedi ngayo. Bese futhi ukunikela leyesithathu. Kepha kwavela abaprofethi bamanga phakathi kwesizwe. Njengokuba nakinina kuza kuba khona abafundisi bamanga. Abafundisi bamanga. Abaza kungenisa ngasese izifundiso zamanga. Ziningi izimfundiso ezikhona njengamanje ezigcwele yonke indawo. Ezibhubhisayo. Eziholela abantu ekufeni. Bephika umbusi. Bephika uJesu Kristu. Obathengayo. Owasithenga ngegazi lakhe. Bezilethela ukubhujiswa. Belandela izimfundiso zamanga. Beletha intukuthelo. Ezoqeda wonke amaphikankani. You understand? Nabaningi bayakulandela amanyala abo. Bayolandela amanyala abafundisi bamanga. Ngenxa yawo indlela yeqiniso iyakuhlanjalazwa. Indlela yeqiniso iyahlanjalaza ngenxa abantu abasindisiwe. Abesifazane bagqoka amabhluku baphile efebeni, badaka utshwala, bagqoka amacici, bafaka amaringi, bafaka ama-makeup, bafaka into zokufakelwa, bafaka o-stomach out, bafaka o-skinny jean. Abafana nabo babhizi baveza amadolo abo phambi kwaNkulunkulu, bafuna-ke ukubukwa, bagqoka noma kanjani, badwaba ama-tattoo, baphila impilo yobudlwangu, bayabhema, badla izidakamizwa. Bamethisa ingane zabantu left, right and center. So ivangeli leli manje lisashwela ngokuthi ke ubonakala ngendlela oziphatha ngayo phakathi kwabantu ukuthi usindisiwe, akusabonakali okuhlambulukileyo nokungcolileyo, sekuyafana konke. Ngoba indlela yeqiniso seyiyahlambalazeka. Nangokufisa bayakuthengiselana ngani ngamazwi obuqili. Amazwi obuqili. Angithi manje yabona leli vangeli sishumayela into ebhalwe phansi. Kepha-ke ngwamazwi obuqili abantu badayisa iqiniso ngenxa yokuthi bafuna ukuba bahle phambi kwabantu, but bese kumele kubhekwe imibhalo uyothola lento ekhuluma ayikho ngekweBhayibheli. But ngamazwi obuqili kuthengiswa ngawe kaSathane, kunikelwa ngani nabantu enilandela abantu abanika amanzi neziwasho nabantshethi ningenza noma kanjani esontweni niphila phansi komusa ninikelo kaSathane. Nina niyanikelwa kaSathane. Niphilela uSathane oba nizenzela umathanda ebandleni kaNkulunkulu. Mohambe ubheka ngokomthetho kaMose akekho umuntu ozenzela umathanda, bonke babelandela umthetho. Kanjalo noma sesiphila ngomthetho kamoya sesiyakhulula ngaphansi komthetho ozobulala inyama, kepha manje sinikwa umthetho kamoya ukuba sihambe siphile okungcwele ngaphandle kokwahlulelwa ngokugxothwa kwamanje noma ngokushisa noma ngokulengisa emtheni. Manje sinikwe insindiso ukuthi siphile sibuye esonweni ngaphandle kokuchithwa kwegazi. Ithi enye incwadi lapha kwincwadi yamaHebheru usahluko 10 verse 26, 27, 28, 29 and 31. Ithi ke uNkulunkulu futhi akathokozi ngabantu abahlehlayo. You understand? Incwadi kumaHebheru isahluko 10 verse 26. Ngokuba uma sona ngamabomu. Emva kokuba sesamukele ukwazi kweqiniso. Emva kokuba sesiyalazi iqiniso. Akusekho umnikelo ngezono. Akusekho umnikelo onganikelelwa ngalezi zono esizenzayo. Kepha kuphela ukulindela okwesabekayo. Ukulindela manje into ezoqeda wonke nomlilo ozoqeda wonke amaphikankani. Ukwahlulela nomlilo oshisayo oza kuqeda amaphikankani. Odelele umthetho kaMose. Izwa ke manje ngichaza manje. Umthetho kaMose uthi mawudelelile umthetho olikuMose. You understand ngishoyo? Siphila ngaphansi komusa ukuthi manje siyalazi iqiniso ngoJesu siyathethelelwa izono uma sizivuma. NgokoMose kwangekho ndaba yokuthi uzovuma izono kuba umthetho wawuwazi. So uma uwazi umthetho wawuphula wena, utholakala wena ukhonza abanye uNkulunkulu, kuthiwa mgcobe ngamatshe. Uyakubiza ukuthi hambani ukhonza abanye uNkulunkulu, mgcobe ngamatshe. Wenzani uyafeba? Uyaphinga? Mthatheni umlengise emtheni. Mhliseni. But manje izwi iBhayibheli lithi manje ngalesikhathi uNkulunkulu enika uMoses umthetho ekhombisa ukuthi akazwani into engacacile, akazwani into ebhedayo. So manje uma ethi ke uma umuntu edelele umthetho kaMoses wayegxotshwa ngani? Uyakufa engahawukelwa
ngezwi lofakazi ababili noma amathathu. kumele kube khona ofakazi ababili noma abathathu. Pho nithi ufanele ukushaywa kangakanani kunalokho lowo onyathele phansi indodana kaNkulunkulu. So manje uma ugcoba umusa kaNkulunkulu ngaphansi kwezinyawo zakho uthi wena yini engathi mhlawumbe ngakusindisa ongathi ungazithethela ngayo ugcoba umusa. Phela uma ugcoba indodana kaNkulunkulu kuthiwa uJesu uze ngani ngomusa nangeqiniso. So uma uthatha iqiniso nomusa wena ukufaka ngaphansi kwezinyawo ukugcoba wena yini ongayilindele. Wadelela igazi lesivumelwane angcweliswa ngalo. So uma uthi wena wavuma insindiso emva kwalokho usuyaphuma wena usuyodlela ejointini udelela legazi walivuma ukuthi liyakusindisa. Uma wena uqhubeka uhambe uyohlala ekufebeni udelela legazi leli eliyakusindisa. Uma uphindela wena ogqoka ama-wig namabhlukwe umuntu wesifazane udelela legazi leli ebothi liyakusindisa. Uma uphindela ke kulempilo yokuthakatha nokuhlabela amadimoni wena udelela legazi leli liyakusindisa. Futhi legazi alinamandla kuwena. Wena uhambe ufuna amandla nentokozo kulezinto lezi ezijabulisa inyama. You understand? Wahlambalaza umoya womusa. Uhlambalaze umoya womusa. Ngokuba siyamazi owathi. Ngokuba siyamazi uJesu Kristu utheni? Ngeyami impindiselo. Uthi uJesu eyakhe impindiselo. Imina engiyakubuyisela. Yes. Futhi ke inkosi iyakubahlulela abantu bayo. Inkosi iyakubahlulela abantu bayo. Hallelujah. Iyobahlulela abantu bayo. Kuyesabeka ukuwela ezandleni zenkosi. Kuyesabeka ukuwela ezandleni zikaNkulunkulu ophilayo. Kepha khumbulani izinsuku zakuqala okwathi ngazo senikhanyisiwe nikhuthazele empini enkulu nezinhlupheko kokunye ngokuba uthi amen uthini sawuqala ukufunda verse 32. sawuqala ukufunda Amen. Kepha khumbulani izinsuku zakuqala okwathi ngazo senikhanyisiwe nakhuthazela empini enkulu yezinhlupheko. All right, manje nginika incwadi ke yesambulo sahloko 2 verse 3 and 4 mase mva lokho siyovala incwadi ezenzo. Incwadi isambulo isahluko sesibili incwadi isambulo isahluko sesibili verse 3. Verse 2 ngiyayazi imisebenzi yakho. Verse 3 uphi? Unokubekezela wakhuthazela ngenxa yegazi lami. Kawukathalanga kepha nginalokho ngawe ukuthi uluyekile uthando lwakho lakuqala. Nayi indaba lekhona. Siyafuna ukusindiswa. Siyafuna ukuhamba lendlela le. Sinako ukukhuthazela kepha uthando lokuqala. Lento yothando lokuqala kusho ukuthi abantu bese bethi ke akusekho umhlatshelo kulabo asebelazi iqiniso. Bahamba baphindela kwezinkanuko zabo. Singaba nentshisekelo sithi siyakholwa siyesontweni kepha uthando lokuqala yilona olubalulekile. Njengoba lithi iBhayibheli ikhuthazela ubuyele kuthando lokuqala bese kuba njani? Kepha nginalokho ngawe ukuthi uluyekile uthando lwakho lokuqala. Ngakho khumbula lapho uwe khona. Khumbula lapho ngaso sonke isikhathi uma uhamba le ndlela le ufanele ukukhumbula. Ubheke ukuthi ukuphi lapho kushoda khona. Ukuze mawuza kuyena uze uzocela ukuthi yena akugcwalise. Wena kuphela unamandla ukugcwalisa. So lezi zinto sisishumayela ukuthi wena uqonde ukuthi ekhambeni kwakho njengoba uthi usindisiwe awuhambi noma kanjani. Ukuthi usindisiwe akusho ukuthi ke sawuzovele wenze noma kanjani ngoba uyazi ukuthi Jesu ukusindisile. No. Uma ethi ke ngegazi lami uhambile wakhombisa ukubekezela. Kepha manje khona lo shoda khona. Khumbula ukuthi kuphi lapho ushoda khona. Uphenduke bese uyaphenduka kusho ukuthi kuhlezi kucelwa into ethela loNkulunkulu ngoba yini izono siyazenza sazi noma singazi. Akekho ozothi ke yena usephelele manje asikho isidingo sokuthi acele into ethele. Abantu abashumayela nozoyifundiswa abantu labo abalandela uJezebel, abalandela uBhali, abalandela abaprofeti bamanga. Ngokweqiniso likaNkulunkulu
Thina abantu abasindisiweyo sikumele sihlezi sizibheka ekhambeni kwethu ukuze sipheleliswe nguye ngokuloke sibheka ukuthi ekhambeni kwethu ngabe sisaphelele kuyena noma cha. Amen. You understand? Amen. Umsebenzi wencwadi engcwele yilowo. So manje iBhayibheli kwahlezi kufundwa incwadi yomthetho kuMoses phambi kwabantu. Abantu behlezi bekhunjula ukuthi ke khumbula imiyalelo kaNkulunkulu. Khumbula ukuthi ngeSabatha ungakwenza ukuthi. Khumbula ukuthi ke ungalali nomfazi kamakhelwane. Ungalinge wenze into ephambene into. Kwakumsebenzi wabo abapriest ukuthi bahlezi befundela abantu umthetho kaNkulunkulu. So manje uJesu ugcwele yonke indawo. Kepha uvuselelwa, imvuselelo ayisekho. Ingakho abantu bevula amabandla noma kanjani. Befuna nje ukuthi inkokhe imali zenu. Indaba inemali manje ayikho nokuthi abantu basindiswe. Njengoba uNkulunkulu efuna abantu ukuthi basindiswe. Abantu bamele ukusindiswa, abantu bahlezi emasontweni, bahlezi bayizipokwe. Bafele ezonweni. Abafundisi abanandaba. As long ehamba ngemoto nesonto emhlanje, lokho kuphelele kuyena into ayifunayo. So asikhethi ukuthi ungabe ubani wenzeni kanjani. Ngabe lento oyifundisayo yavunyelwa neBhayibheli. Ngabe abantu besifazane esontweni lakho bayalimboza yini ikhanda. Ngabe abantu besifazane ke abahlobi ngongaphandle. Ngabe abantu besifazane abatshela iqiniso. Ngabe izingane ezitshela iqiniso. Ngabe amadoda abatshela iqiniso. Ngokuqonda kwami ngokweBhayibheli. iBhayibheli liyakhuluma kakhulu abantu besifazane. Bangibuza ukuthi yindaba ukuthi njalo abantu besifazane njalo. Yebo amadoda kuyakhulunywa ngawo, but understand lento le. Kwincwadi yokuqala kaTimotheo sahluko 2. Ngifuna unginike uverse 14 or from verse 12, 13, 14. Ngifuna uzwe iBhayibheli lithini bese uthola isizathu sokuthi why iBhayibheli njalo hlezi ikhuluma nabantu besifazane. Incwadi yokuqala kuTimotheo isahluko sesibili verse 11. Owesifazane makafunde ukuthula nokuthobela konke. Ukuthi khona into enenkinga ngomuntu wesifazane nokufunda ukuthula nokuthobeka. Into enjalo leyo uma uthi wabukusisa nje ngokwendalo. Wesifazane umuntu wesilisa uyakhuluma kuthiwa awu lokukhulumisa umuntu wesifazane yindawo kusho njalo. Kusho umuntu wesifazane. Bathi basho ndodena ngithi bathi ukhulumisa komuntu wesifazane yindawo. Mase lithini iBhayibheli mabafunde ukuthula kusho iBhayibheli incwadi enjalo nokuthobeka konke. So uzoba yinto ekuthiwa yini ukuthobeka kubona abantu besifazane abanayo lento. UNkulunkulu ufuna ukubafundisa ukuthi bafunde ukuthobeka. Labo abathobekileyo baqhubeka bakhuthalele ukuthobeka njengoba bezithoba kuNkulunkulu. You understand? Yona nje inkinga ikubona abantu besifazane befuna ukuphatha amadoda baphathe emabandleni bahlulwa ile ncwadi le. Yanihlula le ncwadi nabantu besifazane engafuni ukuzwa iBhayibheli. Bese ithini emva kwaloko? Yebo ngivumele owesifazane. Angivumeli owesifazane ukuba afundise noma abuse phezu kwendoda. Kodwa makazithulele. Ngokuba uAdamu wabunjwa uAdamu umuntu wesifazane kufanele athobele indoda ngoba indala ngokwendalo kunaye. Indoda kuthiwa uNkulunkulu wamakhela umsizi wakhe. So uma uzobuka mina kabi ngoba ngikutshela iqiniso wena ngoba wena uthanda ukwenza lento esho uNkulunkulu. Qhubeka. Ngokuba uAdamu wabunjwa kuqala emva kwalokho uEva. Emva kwalokho bani? uEva. Kwasekwenzakalani? Futhi uAdamu kakhohliswanga. So manje understand ukuthi into uNkulunkulu ehleze ekhuluma nabesifazane ngoba vele bakhohliseka kalula ngoba noSathane wafikela kubona. Into ekhona leyo eyenzakalayo. USathane ukungena kalula kumuntu wesifazane. Ngikutshele mina. So into ekhona leyo ukuthi umthetho uphathiswa indoda. Ingakho athi uJesu ke lapha kwincwadi nginika incwadi yelo ntuzane uqala seKorinte. Incwadi yokuqala seKorinte isahluko 11. Sukela ku verse 2. Ifuna understand lento lekhona uzoyeka ukuthi wena ufuna ukuzilinganisa nendoda. Soze. Ngisho ngathi uhulumeni emhlabeni 50-50 uNkulunkulu ayikho lonto ayisebenzi lonto leyo. Itheni incwadi le? Incwadi yokuqala kwaseKorinte isahluko 11 verse 2. Yes. Ngiyanibonga ngokuba ningikhumbula ezintweni zonke, nibambelele ezifundisweni njengokuba nganinika zona. Kepha ke ngithanda ukuba nazi ukuthi
inhloko yawo wonke inhloko amadoda yawo wonke amadoda inguKristu ingubani inguKristu bese kwenzakalani emva kwalokho inhloko inhloko yowesifazane yowesifazane iyindoda iyindoda nenhloko kaKristu nenhloko kaKristu inguNkulunkulu. so manje kwenzeka ukuthi kuzoba umuntu wesifazane lazobusa amadoda ngeke kwenzeka ukuthi umuntu wesifazane uzophatha umthetho soze ngeke awungeke you understand ngeke kwenzeka angikhathali ukuthi ngabe uthini soze uphinde unginike lapha kuverse 8 and 9 kuyona le ncwadi le verse 8 and 9 ngokuba indoda indoda ayivelanga kowesifazane kodwa ngowesifazane lapha uvela endodeni. ngowesifazane uvela endodeni ngokuba indoda ayidalelwanga owesifazane indoda kodwa ayizange owesifazane idalelwe owesifazane kepha owesifazane wadalelwa indoda. ngakho-ke owesifazane ufanele ukuba abe nophawu lwesithunzi ekhanda ngenxa yezingilosi. So uma umuntu wesifazane eza uNkulunkulu ezokhuleka nobeprofeta afanele kenze uNkulunkulu amboza ikhanda lakhe kuwuphawu lo walinikiwe isithunzi sakhe sihambisana nokuthi unqwazile ekhanda lakhe wagubazela lokho kuwumthetho. Mawukuthi wena uzokhuleka uNkulunkulu okwenzile lokhu lenza ngalephi kunye umuntu loNkulunkulu okhuleka kuyena banike. Nokho enkosini owesifazane akalutho ngaphandle kwendoda nendoda ayilutho ngaphandle kowesifazane ngokuba njengalokhu owesifazane evela endodeni kanjalo nendoda ivela ngowesifazane kepha konke kuvela kuNkulunkulu. Yes. Ziboneleni nina ngokwenu kufanele yini ukuba owesifazane akhuleke kuNkulunkulu engakubazele na? Kufanele yini ukuthi owesifazane akhuleke kuNkulunkulu engakubazele? Uma kuwukuthi umfundisi wakho uthi hayi enzi hairstyle unganqwaze ekhanda lakhe indodana kaSathane leyo. Indodana kaSathane leyo mase ifaka amabhluku egqoka noma kanjani zipende zenza ube muhle indodana kaSathane amadodana kaSathane vele maningi. Wabona ko TV adumile ko TV labavangeli laba abashumayela ko TV ibona bonke laba abakhuluma lezi zinto lezi nizwakala kamnandi emadlebeni ingakho nizema yazi uma uthi ubuka amasonto abo into yokuqala nje vele ngimangaze moza umngcwele ubuka lwesifazane begqoke nje noma kanjani beveza ama cleavage bedoba ama tattoo bayoveza lama tattoo wabo kuba yini isonto lika Sathane isinagoge lelo lika Sathane. Nika incwadi ezayo 2:38 laba abafuna ukuhamba ngeqiniso. Bonke abantu abafuna ukuhamba sebekhathele ukulandela imfundiso zamanga namadimoni lo shembe bese ukhathele ukusonta kaShembe so ufuna ukuhamba ngomoya engcwele so ufuna ukuhamba ngeqiniso uzobuya uze eBhayibhelini uzathi iBhayibheli lakho livule bese ukhathele imfundiso esikhohlisayo nayo yonke imfucuza legcwele ezweni engenasisekelo engenafakazi uzobuya uze eBhayibhelini. Noma ngabe usonta esonto lakamoya noma ngabe usonta kaShembe noma ngabe usonta eMaromeni noma ngabe umuntu umKristu kepha usa attend amasonto lapho khona ngashongela leBhayibheli uzobuya uze la. Lalela akekho umuntu wesifazane olelungelo lokubusa indoda. Angikhathali noma ukuthini. Akekho maningi. uPetru wayesethi phendukani. uPetru wayesethi phendukani. Iloyo naloyo abhaphathizwe. Yilowo nalowo abhaphathizwe. Egameni likaJesu Kristu. Egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa. Yes. Isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Esabo bonke abakude. Yes. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wafakaza wathini? Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. So wonke umuntu ofuna ukubhaphathizwa egameni likaJesu Kristu uNkulunkulu uyakuyenza indlela ukubungena emanzini ubhaphathizwe uhambe ngalendlela lesiyabele ukuba sambe ngayo ukuze siphile impilo esibizelwe yobungcwele. Egameni likaJesu Kristu nangalo igazi lachithekela abaningi ukuze kusindiswe kuthethelwe izono. Bonke abantu abafuna ukuhamba ngeqiniso baze kusithinta kule nombolo ebonayo ku screen noma ku email address leyo sibhalele. uNkulunkulu evumile uzokuyenza indlela ukuthi sifinyelele kuwena ungene emanzini ubhaphathizwe. Akekho ophoqiwe ukuthi akholwe iqiniso kepha yilabo abakhethiweyo bayokholwa iqiniso njengokusho kwembhalo. uNkulunkulu angcina aphinde nisibekele kuwe siyahlangana futhi ngoLwesibili uNkulunkulu evumile. Inkosi for umkhuleko Brian. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla. Siyabonga Nkosi uJesu ngezwi lakho elivela ezulwini. Siyabonga Nkosi ngobisi
newayini olinika abantwana bakho Nkosi abakufuna ngomoya nangeqiniso. Siyabonga Nkosi uJesu ngokuba insindiso ivela kubaJuda, kepha isikhathi Nkosi sekuyisona lesi laba abakukhonzayo uNkulunkulu wena ohlezi esikhaleni sobukhosi emazulwini bakukhonza ngomoya nangeqiniso. Siyacela ukhazimulise Nkosi uJesu ngezwi lakho elinamandla kuzo zonke izindlebe ezingasokiwe zisokwe izwi lakho uqobo Nkosi uJesu elivela kuwe Nkulunkulu wena othembekile. Siyacela Nkosi usoke izindlebe zethu nezinhliziyo zethu namehlo ethu Nkosi siyibone inkazimulo yakho kuyizwi lakho ngokuba wena ukhulumile Nkulunkulu uthembekile ngezindlela zakho ezilungileyo. Siyabonga Nkosi uJesu Kristu izwi lakho siyabonga ukuba lilotshwe nguwe Nkosi lilobe ezibhebheni zezinhliziyo zethu lingasuki Nkosi lencwadi yomthetho sidlinze ngayo imihla yonke yokuphila kwethu kulomhlaba Nkosi esizihambi kulo ngokuba Nkosi siyakuzilanda kuwe usidinga singenasici singenambibi kepha siphile impilo engcwele. Mayenziwe intando yakho Nkulunkulu wena wedwa uyinkosi nomsindisi empilweni zethu manje naphakade. Amen.